Bakhala ngokuxhaphaka kwezibhamu endaweni kudutshulwa kubulawa isaguga ebese singasenamandla nendodakazi yasekhubazekile eLexcope eMtshezi ngoMgqibelo. Kulesi sigameko kushone uNkosazana Lindeni Mpembe oneminyaka 82 nendodakazi yakhe uNkosazana Thangithini Ntshalintshali oneminyaka 59. Ngokusho kwendodana kaMpembe, umnumzane Nele Mpembe, abafi bahlaselwe umsolo ongaziwa ngabo 6:45 ebusuku. Kulesinamake utheke ngesikhathi behlasela bebehlele egumbini lokuphumula bebuka ithelevishini. Kuthiwa kungena umuntu ongaziwa obefaka ikepisi nesifonyo waqaleka wadubula phezulu, izingane zabaleka. Wabeke sedubula umama, kuthiwa-ke uphumele eminyango isikhashana waphinde wabuya esezodubula udadewethu, kusho kuMpembe. Utheke phakathi kwezingane bezikhona bekukhona-ke neminyaka eyisithupha efunda ugrade 1 enye-ke neminyaka ngu-15. Udalule ukuthi batshelwe isihlobo ebesisocingweni uNkosazana Ntshalintshali ngesikhathi kwenzeka isigameko ukuthi-ke baphuthume ekhaya kuyonakala. Isihlobo sethu sisishayeleke ngokuphazima kweso sithi-ke asiphuthume ekhaya ngoba kumama nodadewethu ngathi-ke bayahlasela. Sisitshela ukuthi-ke besixoxa nodadewethu njengenjwayelo ngesikhathi sizwa ukuqhuma kwesibhamu. Sasisizwa-ke obekhala maqede kwathi nyampa ucingo, kusho-ke uMpembe. Uthe-ke noma-ke uthe bathi beqamba befika ekhaya bese-ke konakele. Uthi-ke sisadidekile ukuthi ubani ongaba-ke nenxa nogogo esephuma-ke ekhaya noma-ke osephuma ekhaya kuphela uma-ke yolanda amaphilisi akhe-ke okuguga ngenxa-ke yobudala, aphinde aphume-ke uma eyohola impesheni. Nodadewethu wephila-ke ngokukhubazeka ehamba-ke kanzima, naye-ke asiboni ukuthi-ke yisiphi isitha obengathiwa-ke unaso, kusho-ke uMpembe. Ukhale ngezibhamu ezithi-ke chithisaka endaweni nesigameko zokubulawa kwabantu ngesihluku. Zolokhu-ke kade kuhlasela abantu abayisihlanu bezidlela-ke inyama emcimbini badutshula babulawa. Ziningi izibhamu ezigcwele-ke kule ndawo okubulawa ngazo-ke abantu, usho kanje.